Verse of the day on Mega Grace Hour. Our verse of the day this morning, John 11 verse 4. UJesu esekuzwile lokho wathi, lokho kugula akusikho kokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkuluNkulu, ukuba indodana kaNkuluNkulu ikhazimuliswe ngakho. Jesu esekuzwile lokho, esewuzwile umthandazo wakho, eseyizwile insizi zakho, esebazwile abakuthukayo, esebezwile nabakhuluma ngawe, esebazwile nabaconcludile bathi yaphela indaba yakhe, ayisekho into akazoba yiyona. Uthi kodwa sezwile lokho, wathi lokho kugula akusikho kokufa, lesimo odlula kusona akusise soqeda ngempilo yakho, lolu sizi obhekene nalo akusikho kokufa. Ngiya understand ulele sibhedlela njengamanje, ufakwe neoxygen, kusupply neoxygen, kodwa ngizokumemezela ekuseni lokho kugula obhekene nakho akusikhona kokufa. Ngiyabona ukuthi isimo obhekene naso kubonakala ngathi sizokungcwaba namhlanje, kodwa leso simo akusise sekufa, kodwa sifikile ukuze kukhazelengise indodana kaNkuluNkulu. Ngamanye amagama, uNkulunkulu ukuvumelile ukuthi kwenzeke empilweni yakho ukuze yena athole udumo, ukuze athole ukukhazenyuliswa, ukuze mase kukhiphile kusona phakamisa amehlo akho ubheke entabeni, usizo lakho lapho livela khona, usizo lakho lapho livela khona kuJehova, bese uyamemeza ufakaze uthi ngimbonile engikhipha ekhukhwini lokufa, ngambona ehleleni bamagibhu gebhu, ngambona edlula nami, ngambona edala indlela kwasihlongo sibi, ngambona uNkulunkulu enza u1 enza u2, bese udumela uza kuye uthi uJesu lokhu kwenzakalile ukuze indodana kaNkulunkulu ikhazinyuliswe. Lezi inyembezi oyikhalayo, indodana kaNkulunkulu ifuna ukukhazinyuliswa, ukuze mawusudlule khona uthi uNkulunkulu engimkhonzayo ungikhiphile emphandwini weingonyama, wangikhipha nasejele, bese ithola udumo inkosi yamakhosi. Lokho kugula odlula khona akusikho kokufa, kodwa kwenzela ukuthi indodana kaNkulunkulu ithole inkazimulo. Ungakhathazeki, akusikhona kokufa. Lokho abakuplanele khona ngeke kuze kukubulale. Lolu sizo odlula kulona akusilo olokufa. Ngakhathazeki noma bengakubophela amanqina enyathi, kodwa akusikho kokufa. Noma bengakhuluma amagama, kodwa akusikho kokufa, ngeke ufe, uzodlula. You shall stand in victory. Umemezele ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo unamandla, uyaphila, uyasindisa. Zosha Amahubo 118, I shall not die, but I will live to proclaim the good news of the Lord. Shamahubo 23, the Lord is my shepherd, I shall not want.